Sijole naye isikhathi esingango-2 years. Then sihlukaniswa ukuthi besebenza izinto engingayiqondi benoma until ngithole ukuthi vele bayakwenza lokhu kade ngikusola. Yebo. Oh, okay. Uthi nihlukaniswe ukuthi ubesithanda noma wakho. Oh, bengiqale ngasola. Saxabana ngathola kahle ukuthi vele bebekwenza sesihlukene. Yabo. Ngikubizele leyo doda la. Ngikubizele yona. Ngicabanga ukuthi ngikubizele ini. Mana bhuti wami wena awukazi uthandane nosisi. Sekwadlula. I-ex yami. Oh, i-ex yakho. Ya uyi-ex. Okay, akasona step daughter sakho. Hayi. I-ex yami ngeke ngathandana naye. Yagcina yabo ngithatha igqathu lesibili. Wasuthanda noma wakhe. Angiboni futhi kuyinkinga, ngeke ngazi kuyena. Awukuboni kuyinkinga wena ukubona kuhle mina mangathiwa ngitshelwa nobaba khona ungaba right nje ungaba right. Kuzobe kuyi-choice yakhe ngithi. Hayi yami. Sawubona mbukele ekhaya, igama lami mina ngu-Olwethu Ngakacele, ngizalwa le eNdwedwe. Namhlanje-ke ngiza kuwena ngizokuthulela ishow entsha. Ngiyacela ukuthi uhlale nami ngaso sonke isikhathi ngoba la si-Black Life sizokuhlubela udlube ekhasini. La asizoyibamba isavele ngekhanda kepha sizoyilinda bese sikulethela yona injani ishisa. La mbukeli-ke masithi bodla ebese uthola usizo. Sikunika i-platform yokuthi ukhiphe konke okusenhlizweni yakho okukusindayo. Uma ukuthi udinga usizo so bese siyakunikeza futhi usizo. Kodwa uma ukuthi udinga ukuthi umuntu simlande ukhulume naye mhlambe kungakusiza lokho ubona kuyinto ezokulekelela ukuthi ephambili mbukele ekhaya siyakuthembisa sizomlanda uxoxe naye ebese uzizwa ungcono. So namhlanje kule show engikutshela ngayo ukuthi bodla ebese uthola usizo. Sivakashe lo sisi wethu nje intokazi enhle izobe siyasichazela ukuthi yona ize ngani la ekhaya. Sawubona sisinjani? Yebo sanibona. Ngiyaphila ninjani sisi? Hayi siyajabula ukubona uphila siyabonga futhi uthi kanye nathi namhlanje. Bengicela nje uzithule kubabukela ekhaya, usho igama lakho, usho isibongo sakho, nendawo nendlela okhule ngayo, nendawo okhulele kuyona. Sanibonani igama lami ngingu-Amanda waKaMsomi ngihlala endaweni eseNanda. Isizathu into eyenza ukuthi ngibhalele ishow ukuthi nginenkinga nobhuti ekade ngijola naye. Oh okay, ex yakho. Yes, i-ex yami. Alright. Ubhuti sijole naye isikhathi esingango-2 years. Then sihlukaniswa ukuthi besebenza izinto engingayiqondi benoma until ngithole ukuthi vele bayakwenza lokhu kade ngikusola. Yebo. Oh, okay. Uthi nihlukaniswe ukuthi ubesithanda noma wakho. Oh, bengiqale ngasola. Saxabana ngathola kahle ukuthi vele bebekwenza sesihlukene. Yabo. Ngiyakuzwa siswami. And lento leyo ayingiphathi kahle ikho ngibhalela ishow mhlambe ngizokwazi ukuthi ngisize. Okay. Uthi inkinga obhekene nayo ukuthi senahlukana. Ufisa nihlale phansi nilungise izinto noma ufisa ukumvezela kahle kahle ukuthi yini yanihlukanisa. Wengenalo ulwazi olugcwele lokuthi nahlukaniswa yini. Uyazi yena ngamtshela ukuthi sihlukaniswe yini. Kepha ufisa niphinde nixoxe mhlambe. Angifuni sibuyelane but ngifuna bayiyeke because ayingiphathi kahle. Okay. Ngifuna ukuthi bayiyeke ayingiphathi kahle ngoba ngisho ngathiwa ngiyazitshela ukuthi sengidlulile kuleyo nto. But still mangabe ngibona mhlambe lokho ekhuluma naye efonini nani lonto iyavuka. Uma uyazi ukuthi bekade uthandana nale. Wazi kahle. Eish. Wazi kahle. Uyazi Uyazi. because inamba wayintshontsha la efonini yami. Inamba yamuntu wami. Okay siswami, mangathiwa nje uchazela umuntu ongazi ubudlelwane benu buqale kanjani, nahlangana kephi kanjani, nathandana isikhathi esinganani. And kuqale kephi ukuthi la usola khona ukuthi ngathi khona into abayenzayo nomama. Ubudlelwane bethu bebu-right. Mina naye sahlangana eTown. Yabo, then sashintshana ngamanamba, then after-ke saqhubeka sathandana. But la ngiqale khona mina ukusola ukuthi bayathandana ingenkathi ngiphethe ifoni yama yakhala ifoni ngabe uthi le number le ngiyazi but ukuthi uyisave ngenye indlela. Yabo wayisave ngombuzo ngomunye umuntu. But ngiyasho ukuthi le number le ngiyayazi. Hayi mangabe ngimbuza ke athi yena
akazi aphike then ngiyeke-ke leyo nto ngibuze uGayi naye aphike. Ngokucabanga kwakho batholane kanjani inamba kuze kufike kanjani ekutheni baze bagcine befonelana? Angazi kodwa ngiyacabanga ukuthi uma mhlawumbe wayintshontsha inamba noma uyena ontshontsha inamba yami efonini angazi. Awunaso isiqiniseko? Angeke ngayisho. So enye into futhi engiyibonayo ebengicabanga ukuthi hhayi ngoba engithanda noma bengithanda wayezela imali, yabo. Wayezela imali kuwena? Imali, Kwase kwenzakalani-ke ngemali? Hhayi imali mina anginayo imali. Umuntu onemali uma because kwenzeka ukuthi isitefatati sinaso sishone then sishiyele iy'mali. Then ke Umuntu kahle kahle wenemali i-stepfather sase siyashona imali sayishiyela uma. washiyela imali. Okay, umuntu ongazi, umuntu obetshe uwonemali uyena ubhuti lo. Shuthi after ukuthi abone ukuthi imali nami anginayo ngiyayizamela wase-ke waphuma kanjena-ke. Hayi, okay, no, ngiyakuzwa. Sizokutholela-ke ubhuti bese mhlampe niyaxoxa-ke ngalokho. Ubhuti njengoba sizomletha la, uwumuntu okanjani mhlampe mangathi ungichazela ngaye nje kabanzi? Hayi, uwumuntu nje opholile akanalo udlame kodwa unenhliziyo embi nje. Ubekuthanda kodwa bezikade ekuqaleni zazikhona iy'mpawu zokukuthanda? Ile nto engifuna ukuyazi ukuthi uke wangithanda yini. Okay. Nalokho ngiyafuna ukwazi. Akunankinga. Mbukele ekhaya usulizwile-ke udaba lonke njengoba lunjalo, usise kuthulela lona ukuthi kwenzakaleni bahlukana ubhuti ngenxa yokuthi ubethandana nobani noma wakhe. Ake senze lento ibelula mbukele ekhaya. Ake sihambe sithi iqunga sey'tolo ebese sibuya sesinaye lo bhuti. Ke sizwe yena isayidi lakhe le-story ukuthi lithini. Mhlasimpe ngenzeka ubusisi into abeyisola kusiyona asazi. Ake sizwe kuyena ubhuti. Siyabonga mbukeli. Mbukele ekhaya sesinaye-ke ubhuti njengamanje lapha. Ngizomnikeza ithuba lokuthi azithule. Bhuti wami unjani? Ngiyaphila unjani sisi? Ngiyaphila nami. Ngabe ubani igama lakho, wakabani isibongo, uhlala kephi, ukhulelephi, ukhulele kanjani futhi? Hhayi igama lami nguSandile, isibongo kaShangazi. Ngikhulele endaweni yaseNanda, nomndeni wami nje ukhona nje wonke. Uma ngawubala nje nesikhathi ngicathi yabo. Okay, hayi. Akunankinga bhuti wami, ngiyabonga kakhulu. Usisi lo ngabe uyamazi? Ya ngiyamazi Amanda igama lakhe. Umazi kahle. Okay, umazi ngo-Amanda nje kuphela? Ya wami somike isibongo uma ngachaza nesibongo kodwa nje hhayi ngiyamazi yena. Okay, no, akunankinga bhuti wami, ngiyakuzwa ukuthi wazi nje ukuthi u-Amanda kuphela. Ngicela ukunikeza yena usisi ithuba mhlasimpe nje akachaza ukuthi kungani ekubize la. Uma kuwukuthi njengoba la ekhaya le show kuyona njengamanje isibhodla uthola usizo. So kunezinto afisa ukuyikhipha ngaphakathi kuyena. Uma ukuthi khona mhlampe into azoyikhipha obona kungcono ukuthi uxolise mhlampe obona ngathi wamona ngayo ukuze naye ezolala ebusuku abe right. Alright. Siyacela-ke umlaleli siswami nangu bhuti. Okokuqala into eyenza ukuthi ngikubize la, ngifuna ukwazi ukuthi uke wangithanda yini okokuqala. Okwesibili engifuna ukwazi ukuthi la manyala enwenza noma azogcina ephilele kuphi. Uma ungibizele leyo nto la? Ngikubizele yona, ngicabanga ukuthi ngikubizele ini. Mana bhuti wami wena awukazi uthandane nosisi? Sekwadlula. I-ex yami. Ex yakho? Ya uyi-ex. Okay, akasona i-stepdaughter sakho? Hayi. I-ex yami ngake ngathandana naye. Ngagcina yabo ngithatha igxathu lesibili. Wasuthanda noma wakhe? Angiboni futhi kuyinkinga, ngeke ngazi kuyena. Awukuboni kuyinkinga wena ukubona kuhle. Mina uma ngathiwa ngitshelwa nobaba khona ungaba right nje, ungaba right. Kuzobe kuyi-choice yakhe ngithi. Hhayi yami. Sasingasathandana ngithi. Cabanga kanjalo. Lwaphela uthando awunalo for usisi wase uthanda kabusha uma wakhe? Ya, ngasho kanjalo. Okay, no. Azikho ezinye izathu mhlampe ongasichazela kabanzi nje ngaso ukuthi kufike nini ekutheni mhlampe ugcine usunothando lama wakhe ungabe samthanda yena? Abafani. Like uma wakhe indlela esazwana ngayo wayengekho eduze. Indlela nazwana ngayo nizwanise imali angithi. Mhlawumbe wena wazi kanjalo.
Yini lento oyifunayo wena kuyena? Khumbula Wena ukuthi ujola wena kanjani nomuntu ubungekho ongakuzali? ubungekho wena. Kodwa Ubungekho. ujola kanjani nomuntu ongakuzala wena? Hayi mina ngibonanga kanjalo. Angibonanga njalo. Ngabona ku-right Uyamthanda? sizwana. Hayi angiboni ukuthi kumele ngitshele wena lokho. Hayi angiboni. Okay bhuti, asenzele ukuthi mhlambe simlaphe usisi. Yini lo wayibona ishoda kuye wasuyibona ikhona ngapha kumama? Isikhathi. Kwashoda isikhathi. Sisi wena uke wangaba khona selokhu naqala ukuthandana isikhathi eside mhlawumbe. Akathi imali ngoba iyona into ayizele ekhaya. Hayi isikhathi bengimnikeza. Buke uyahleka uhlekani? Uhlekani? Awu. Angaze mina ngingakuphi isikhathi, awungitshele la ngingakaze ngikuphe khona isikhathi. Ubungekho isikhathi esiningi eduze kwami. Kodwa La besikhuluma ngisuke size ngikudinga ama-video call khona. yonke into i-right nje. Hayi. Wena ungasho ukuthi uyidefend kwamanje. Kodwa ubungekho eduze kwami. Isikhathi esiningi la ngisuke ngikudinga khona. Even noma ngiyakini ngifica yena uma wakho. And sazwana and bekuyena obengiduduzayo ngenze njani. Awungitshele uke wangithanda mina. Nje ungitshele nje iqiniso ke sila wonke umhlaba ubhekile wonke umuntu ebona. Uke wangithanda. Hawu ma ungibuyisele emuva manje. Okay bhuti wami, ngicela singakulimithi nawe yabo, singathi mhlawumbe usisi uyayidefenda kuphela. Awuke nje mhlawumbe nawe uyalidinga leli thuba lokuthi unabe ukuthi usisi wakona kephi kuze kufike la, njengoba usungasamthandi usuthanda uma wakhe. Ake sikunikeze nje ithuba lokuthi mhlasimpe usho ukuthi konakala kephi, kephi la ngaxobanga khona kahle. Ngizwile ukuthi ukhale ngesikhathi. Cela nje usithatha njengabantu abekade bengekho, usibeka ngqo ukuthi kufikaphi ukuthi kuze kube ubona ukuthi akanaso isikhathi sakho. Engakusho uAmanda. Okay, uAmanda sizwanile naye. Saba naso ikhazi zokujabula ukuthi sindawonye. But la kufike khona ukuthi kube khona ungabusathelelana kahle amanzi. Ifunda bezenza bezimenza ahambe eduze kwami. And nje behamba obvious uyintombazane muhle right, but la ifika khona ke yafika iphathe kahle obvious. Okay, usisi njengoba lapha ekutheni ungangithembi. usisi njengoba ebalula imali, ikhona imali obuyithola kuye noma uyithola kuma wakhe? Bengixhasa yena kakhulu. But la ngisuke ngimdinga khona. Because thina isivumelane sami naye bekuwukuthi la sidingana khona. Ngisho ngathiwa ubhizi ngani ngibhizi ngani uba khona. But mina la ngisuke ngimdinga khona bengasithola isikhathi sakhe. Bengamtholi yena nje uqobo. Manje ke noma ngathiwa wena ukhetha ungireplace ngoma. Angithi isikhathi esiningi manje ngikudinga bengikhuluma noma wakho. But uma wakho mengitshela yena ngawe nje uthi uyafunda ngibekezele. Mawukuthi content engidingayo mina uma wakho betha angifike kuyena. Athi angifike kuyena ngisho leyo nto engisuke ngidinga because wena busungasasendi wena. Okay, ngitshele ukuthi uke wangithanda yini? Ngitshele. Yo Amanda. Awukazi ne? Yeah, awukazi. Ish. Amanda, Awukazi. uthando liyaphela mfethu. Ngingasho useke ngakuthanda. Kodwa emva kokuthi uhambe eduze kwami. Ikhona imali mhlawumbe akakuboleka yona Amanda, ngoba kuthina ufika wasivezela ukuthi ngazi ukuthi benilekelelana nangezimali. Usola ngazi ukuthi isizathu sokuthi ugcina usuthanda uma wakhe ingenxa ukuthi uma wakhe unemali anethi ayithi xaxa. Ngeke ngiqamba manje. Ubengixhasa yena kakhulu la ngidinga khona imali. Nakho ke ngicacisa ukuthi la bengimdinga khona kwezezimali angibeka kanjalo. Angakuphazamisi. Ubexhasa noma benixhasana naye nobabili, nisathandana nina nobabili? Bengimxhasa. Phela. Angisabonayo. Bungakazi wamxhasa yena. Umuzwe manje uyayidefenda yena. Okay, no, kuyazwakala. Siswami utholile ubukade ukudinga kuthina, ukwazile ukukhuluma naye ngokwanele noma ngiqhubeke ngikunikeza ithuba? Ngiyamuzwa. Ngiyamuzwa. Noma engangiphenduli nje kuphela into engiyibuzayo. Into leniyenzayo ke izogcina iphelele kuphi? Asisomthetho ukuthi mina ngibhalela ishone. Amanyala lento abayenzayo. Ngisho mina ngiphumela ngaphandle abantu bayazi izinto abazenzayo noma mina ngibukeka ngathi ngisilima mina. Ngidliwa umona, ile nto engayisho. Ngidliwa umona. Yeah.
Okay, no, akunankinga. Engifisa ukukuthola-ke siswami, si-Black Life TV sikwazile ukukusiza, ukwazile ukuthi uhileke ngaphakathi ngoba inhloso yale show nenhloso yokulanda ubhuti bewukuthi uthole i-platform yokuthi ukhulume naye la kungekho khona ukuxokozela khona noma hayi ngekho hlampe ukuniphazamise. Hhayi, ku-right ngoba sengitshelile ukuthi akaze angithande. Phela into engiyicelayo ukuthi nihlukane. Shuthi uzomele usibulale. Ilapho. Athi yabona into engibhene nayo. Eyi, mbukele emakhaya, sesixoxile udaba kwaze kwafika la. Sithola ukuthi ngathi ubhuti uyala ukuthi ahlukane nomama. Mhlasimpe ungasilekelela nawe mbukele ekhaya ngokuthi kuma-comments ubhale ukuthi mhlampe yini engasiza usisi kulolu daba lolu abhekene nalo ngoba sicacile ukuthi ubhuti lo akazohlukana noma wakhe. Kodwa-ke thina njengoba besithembisile simnikile ithuba lokuthi akhulume naye ubhuti, abhodle konke okungamphathi kahle, ubhuti wangakubona kuyiphutha. Siyabonga kakhulu mbukele emakhaya, asiphinde sihlangane ngokuzayo. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena, sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho, sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy.